Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLongstar. Namhlanje simenyiwe emndenini wakaMbatha. Umama wakhona uthena, Longstar ngicela nisondele. Kunodaba engifisa ukuhlambuluka emndenini wami. Asambe. Sanibona manjani? Ngiyaphila nguLongstar Black Life TV. Ubusibhalele wathi unodaba ofisa silidingide kancane. Ngisacabanga nje asihlale emnyango. Ngiyabonga. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni, lapho imindeni ithola i-chance ukuthi-kena ikwazi ukuhlambuluka ey'nkingeni ababhekene nazo. Namhlanje simenye uma uthena, ngicela nisondele Longstar, nami nginenhlambuluko yami. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacebingela ababukeli, usho ukuthi-ke uba igama. Sanibonani balaleli emakhaya. Igama lami nguFikile wakaKhumalo ushadele kaMbatha. Fikile waKhumalo ushadele kaMbatha. Okay. Ngoba usimemile nje la ekhaya, inhlambuluko izibe inhlambuluko namhlanje yaqala kanjani le ndaba? Inhlambuluko yaqala ku-shooting usisi wami uganele kaMbatha. Okay. Mina ngihlala emakhaya. Kusho ukuthi njengoba ngihlala emakhaya sisihamba bengabathola abantwana. Kwase kuthiwa emakhaya kumthetho wasemakhaya nawazi ukuthi uma umuntu eshadile kufanele into ebaluleke kakhulu ukuthi abe nabantwana. Kusho ukuthi kwase kuxoxwa-ke emakhaya ukuthi kufanele mina njengodadewabo ngize la eThekwini emzini kasisi wami. Kusho ukuthi bangenza bangifaka esithembeni. Bakufake esithembeni? So weza emzini wasisi wakho sekuwena ozozalela ingane? Sengizozalela umkhwenyana kasisi wami. Okay. Nangempela kwenzeka lokho-ke ngafika. Kusho ukuthi mina ufika kwami la ekhaya kwakuhle impela phakathi kwami nosisi wami nomkhwenyana. Kwangabikho inkinga ngoba vele kwakuvele kuxoxe kwisivumelwano. Kuhamba kwesikhathi kusho ukuthi nami ngakhulela ngathola abantwana-ke. Okay. Usisi wami lokhu engenabo abantwana. Mase ngibatholile-ke mina abantwana. Kusho ukuthi kuvuke-ke umona-ke kumina. Ukuthi hayi phela kusho ukuthi umuntu okuyena yena la ekhaya ofanele ahlale ngayo. Sibona kuyimina engifanele ukuba la ekhaya. Ngoba wena unabantwana? Ngoba mina nginabantwana. Imaki ngicela ukubuza lana. Angithi wawuyele ekhaya ukuyokhulisa umndeni. Wawungeke mhlawumbe ufike utete and then uyinikeze ingane usisi wakho? Isivumelana sasikanjalo emndenini wakithi ukuthi mase ngimtholele abantwana uzobe sesala nezingane usisi wami. Kusho ukuthi kwaba kumina, kusho ukuthi kwangavuma kumina. Kusho ukuthi nami sengibona impatho ngendlela engiphatheke ngayo nobumnandi nami ukhwelana phela sengiyamthanda nami. Kuhle nje kumnandi. Manje ubona indlela aphatheke ngayo udadewenu? Ngibona indlela usisi wami aphatheke ngayo. So nami sengibothe akube yimina-ke engitake over udadewethu. So ubona ukuthi wena unkosikazi manje. So akhathi kwenziwa yonke le arrangement usisi wakho yena waye kanjani ngayo? Ayusisi wami engenayo inkinga. Kodwa yona inkinga yaba khona la sekubonakala ukuthi hayi cha mina impela hayi abantwana ngiyabathola ngiyakhiqisha. Uthi wabona nanothando kakubaba ukuthi hayi sekuthanda ukuba amandla ngakumina. Nathola abantwana bangaki? Sathola abantwana abathathu. Amantombazana awu-3. Okay. So manje-ke so wawulokhu uyile uphindelela kubaba ukuze ulokhu ukhiqizile noma mhlawumbe khona nanikuzama nizama umfana noma? Yebo, sasemzama impela umfana. Samzama impela umfana. Wagcina umfana eqhamukile umfana. Okay. Kusho ukuthi kwemva kuba sekuqhamuka umfana ngabona usisi wami sethanda ukushintsha manje. Nami ngase ngibona ukuthi ngoba usisi wami ngathi akusemnandi nje kuba khona kwami
nalana akasakuthandisisi, mina kusho ukuthi ngase ngithathe ezinye iy'nyathelo ngokusuka-ke umona ngosisi wami. Ngahamba nami ngaya kubantu laba besiZulu ngoba sengifuna aphume-ke manje kuleli khaya kuhlale mina-ke manje kube yimina umakhona la ekhaya ngoba phela yimina phela engizele iy'ngane kusho ukuthi sengibone engelutho. Akusekho kumina ukuthi udadewethu sekuphumile nje kumina ukuthi udadewethu. Manje sengifuna kushadwe wena. Sengifuna mina-ke manje ukuthi kube yimina engirulayo la ekhaya ngoba phela yimina engizele la ekhaya. Yena into ayihlalele ngayibona ingasekho into ayihlalele la ekhaya. Habe. So waya kumuntu wesiZulu wafike wathini umuntu wesiZulu? Afike ngamcela umuntu wesiZulu ukuthi ngizocela ukuthi angenzele i-favor la nginodadewethu ngamchazela isitori sonke. Udadewethu ngiwudadewabo kodwa umndeni wangithumela ukuthi ngizogana ngizomzalela umkhwenyana wakhe iy'ngane. So sengizele nginabantwana. Manje nami sengifikela umona ngifisa ukuthi ahambe ngicela ukuthi uzame ukuthi ungenzele something ukuthi ngimfake isichitho ngoba angisathandi kuba naye ngifuna ukuba ngedwa manje nobaba wabantwana bami. Wow, okay, kwaphela ubudadewenu wakunika lapha inyanga yini akunika yona yathi yenzeni leyo nto? Wanginikeza uba inyanga into yathi ngoyibeka nje ngiyibeke emnyango khona udadewethu mayezothi mayephuma ayeqela into ngibiza igama lakhe. Yo. Nangempela ngakwenza lokho. Hayi udadewethu-ke waqala ngambona ngathi uthanda ukugulagula nje akasekho right kahle. Nami angibikele udadewethu kodwa nami ngibe umuntu ongazi lutho phela ngizwelane naye njengodadewethu kodwa ngibe ngazi kahle ukuthi mina engenze lento. Ngokuhamba kwesikhathi udadewethu vele-ke nenkinga-ke yamadolo. Hayi kusho ukuthi waphathwa idolo la right. Kusho ukuthi ngaphindela enyangeni ngawubonga ngathi na into yakho iyasebenza. Engikufisayo manje ngifisa ukuthi angakwazi ngisho ukwenzani. Noma umenze nje ahlale ku-wheelchair noma ahambe ngey'nduku ngoba manje mina kufanele kube yimina engirulayo lapha ekhaya. Nangempela inyanga yaphinda nginikeze omunye umuthi futhi. Athi angophinda futhi ngenze kanjalo kodwa manje sengenza ngenye indlela-ke. Asezukwenza kwathi angizami ukuthi ngimfakele entweni ayidlayo. Yeah. Into ezobe isehla-ke isebenza ngendlela esebenza ngayo. Sidadewethu shuthi ngambona-ke nami selokhu egula end up esehamba ngey'nduku. Uthini ubaba ngaleyo mzuzu? Ngokugula kadadewethu. Phela wayemthatha phela ubaba amhambise phela naye zame kodokotela bamcheck bamenze yonke leyo nto. Tholakala ukuthi into nje phela odokotela bakwazi ukusiza into zesizulu. Into yesizulu ngizokuthiwa isizwa yenye into yesizulu. Kodwa kwagcina-ke kungalunga ngoba wagcina ube esehamba ngey'nduku. Sehamba ngey'nduku. So umbuzo wami kolana ukuthi wagcina ephumile yini lapho-ke ayiganele khona. Ngithi-ke na ubufuna ukuba wena wedwa ngoba phela wena ozalayo. Wagcina engaphumanga. Wagcina ekhona sihlelisene kodwa kwaba ukuthi-ke mina kodwa engidla ubhedu la ekhaya. Wena naye futhi vele sengiyambona vele useyakhathala nje indaba yakhe. Sokuyikona nje ukuthi ngiyambuka nje ngisize la ngisiza khona. Mina engenza yonke into ngimsizayo as if mina angazi lutho ukuthi mina engenze lento le. Kodwa ngangimlekelela nje ngimsiza lapha nalapha. Ngase ngibona ukuthi hayi noma ngahlala abe khona vele umsebenzi wakhe awusekho. Usuqedile ngayo. Sengiqedile nje ngayo. So manje-ke yindaba-ke usufuna ukuhlambuluka. Usudliwa yini? Ngoba phela shuthi zonke lezi zinto oyisho akazazi. Into edala ukuthi ngifuna ukuhlambuluka. Umndeni wakithi awusekho iningi lawo. Umuntu esekuyena esengisele naye uyena. Kusho ukuthi nami ngokubuka-ke ukuthi indlela seyiyona angaze ahambe emhlabeni. Angazange ukuthi kahle kahle njengoba nje kwenzakalani kwenziwa ubani. Ngizocela nje ukuthi ngizoxolisa kuyena ngicela inhlambuluko kuyena ngizokuza azi ukuthi njengoba njena nje imina. Ngizocela inhlambuluko ngoba ngifuna angixolele njengabantu asesisele sebabili. Umndeni nje ubusungasekho. Sibuyisane noma abe kunje
ngicela nje ukuthi angixolele. And sekukhulekile bakithi uphi yena ulo ubaba lo nimbangayo-ke? Ukhona ubaba, ubaba lokho ekhona nje ubaba. Okay, athi usumnqobile-ke phela sekuwena-ke uqhubekile waba indoda eqotho kuwena. Uqhubekile nje waba indoda eqotho akaze azangihluphe kodwa beziba khona iy'khathi naye kube kusuke phela ukuthi uyindoda. Uyindoda mhlawumbe kwesinye isikhathi ahamba angabuyi kodwa kuyikona ukuthi nje ngoba ngiyazi vele ukuthi mina ngikhona uyangithanda nemali uyanginika ayikho into angangenzeli yona. Ngangijabuliswa yikhona lokho ukuthi noma ngakwenza kodwa mina ngithola yonke into engiyifunayo kuyena. Lo kuyena udadewethu wayesokuyena nje nezinto esezenziwa yimina ezazenziwa uyena. Sokuyimina sengenza yonke into. Sokuwena uQueen. Sengiyimina senguQueen. Ekhaya ababanganayo inkinga bezwe ukuthi phela sekuwena ophethe besakhona. Ngoba phela wena wawuthunyelwa ukuzolekelela ubuye. Ekhaya kwakungabona abantu ababejwayele ukufika la phela bona babazi ukuthi kuhle nje. Kumnandi nje phakathi kwami nodadewethu. Noma babazi ukuthi uyagula kodwa babazi ukugula nje kwasemhlabeni okukhona. Bengazi ukuthi kanti kunesandla esikhona kuleyo nto. Bengazi ukuthi wena uyanyonyoba. Mina ngeke. Okay, so udadewenu besiyikhulumile naye kancane sasho ukuthi-ke na ubucelile ukuthi ucela ukukhuluma naye. So sizomlanda hlale phansi naye umbikele lolu daba sizweni ukuthi uzothini ngalo. Ake silande udadewabo. Sesibuyile-ke babukele emakhaya sesimlandile umama naye azohlala la nodadewabo bathi ukuxoxa kancane. Sawubona njani? Yebo, ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukele emakhaya uzishikami. Ngiyanibingelela ababukeli basemakhaya lo ngikhuluma nayo uMakhumalo Ntomgayisi. Ntomgayisi. Okay. Ngicela ukubuza umama ubayithu kuwena. Usisi wami omncane. Usisi wakho omncane. Yeah. Injani relationship yenu? Ave imnandi ave yinhle. Ngaso sonke isikhathi nje makukhona yena akuve ngijabula. Ayi makathi kusavakasha ngivele ngiphatheke kabi ngithi ngizosala nobani la endlini mawuhamba. Athi hawu ngiyabuya ngala eduze ngithi mina ngeke sihlale lana. Yazi kumnandi lo ngihleli nayo ngathi ngambuka nje and izinto ongenzela zona zangihlule ezinye noma ngigula nje ngisengibiza wena ngithi awungenzeli ukuthi ungenzele nokudla wena ongipha ukudla ubani omunye ozongipha ukudla mabe ungasangiphi wena ngoba phela beka azikho izingane la sesikoleni wena engihleli nawe la endlini. Hayi ngiyabonga ukuthi hayi uyangisiza angazi ukuthi ngizokubonga kanjani. So usisi ongathi unothando. Unothando. Okay. So kwenzakala kanjani ukuthi-ke nigcine senihlala ndawonye? Kwaqala ngokuthi ngingabathola abantwana mina isikhathi esiside. Kusho ukuthi masiside lesi sikhathi suthi phela uyabazi abantu abadala mabeloke befika bezobheka ukuthi sekukhona yini okuncane okuzelwe khona nesengizothi mzukulu kuyena hayi akekho. Base behlanganisa bebodwa-ke ngale ngingazi mina. Bafika nje sebezohlangana sebezongitshela-ke nje into eyodwa ukuthi manje makoti sicela manje ukuthi silethe udadewenu la azongimela ngoba manje siyabona isimo sakho asabantwana awunaso inzalo ngathi awunayo. Bese ngithi mina hayi ayikho inkinga keze vele nami nginenkinga vele sengihambile odokotela ngiyohlola ukuthi yini inkinga abantwana ngabatholi. Hayi ngiyabona impela ukuthi hayi angibatholi. Kusho ukuthi-ke bese-ke bamlethe-ke bona ngafike-ke sihlale-ke nje naye kube mnandi. Vele indoda yami yabahalela-ke abantu besifazane. Ngithule ngibone bedlalisana ngithule ngibuke ukuthi mina hayi bazogcina bethandana ngempela labantu. Ngiyihlalele ekamerweni ngiyabona uyasuke la kumina ahamba ayohlala ekhishini nami ayepheka usisi. Ngibukele ngithule bese ngimbiza nami phela senginesikole ukuthi hayibo awuze phela nami uzohlala nami eyampela le ndoda awuze. Athi hayi ngeza mangeza eze sihlale sixoxe kodwa manje isikhathi esiningi uthanda ekhishini athandi la ngihleli khona. Manje ngithi udadewethu uhlele esekhishini. Uyalithanda ikhishi. Uyalithanda ikhishi. Uyabuka nje usezokuthathela indoda straight. Ukathi mina lento isiyenzeka ngempela mina ngivuma ngithi hayi ngeke kuzenza hayi iyenzeka. Ngimbone ngelinye ilanga athi ngiyabuya athi usaya esitolo
Angikwazi phela embhedeni ngihleli. Kanti kula ekamerweni ngale kwelinye ley'ngane. Bahleli khona bayaxoxa. Mina ngilokhu ngilunguze ewindini imoto uthi iyaphuma yini. Baye esitolo bayothenga lento engiyifunile. Hawu ngize ngizumeke ngikhohlwe ngiphaphame ekuseni. Yo. So manje wajabula-ke khathi ey'thola iy'ngane udadweni? Ngajabula Nkosi yami eseyitholile lezi ngane ey'ntathu. Ey'ntathu. Eseyitholile ngajabula ngathi obani amagama azo wayiqamba kubaba wazisha amagama azo. Mina ngangelula ukuthi ngiyiqambe ngoba nami ngase nginesikhwele ngaphakathi ngibona ukuthi hawu nangu umfazi ezala endlini. Ngifisa. Yeah. Ngifisa. I understand. But wayikunikeza-ke ithuba-ke lokuthi-ke phela uyigade nawe uyigone iy'ngane. Hawu ngangiyigona Nkosi. Uyigona zazakhula. Ngiyithanda zazakhula. Hayi siyabonga. Makhumalo uhlelo lolu lubizwa ngokuthi-ke ney'nkinga zomndeni inhlambuluko. Yeah. So simenywe udadewenu la uthena ucela sisondele ngoba-ke na kunodaba afisa ukutshela lona. Uyabona ukuthi-ke na senisele nibabili abantu basekhaya basekho. Yeah. Kanti kunezinto-ke na eningakaze niyilungise. Yeah. So ngizomnika ithuba-ke alusho lolu daba kwena. Sungakhuluma. Ntombayise dadewethu. Ngibiza baka Black Life la ukuthi ngizohlambuluka. Izinto engazenza uwena ezingiphatha kabi ngibuhlungu ngoba manje zingiphatha kabi kakhulu ukuthi ugula nje engifisa ukwazi ukuthi njengoba ugula kungenxa yami. Hawu. Into engayenza ngavuka umona. Hawu. Sengene la ekhaya ngoba ngize ngoba ngithi ngizozalela umkhwenyana wakho iy'ngane. Kodwa kwangabe kusenzeka ngale ndlela kwakushoko ngayo umndeni osho ngayo. Mina ngase ngithatha ezinye iy'nyathelo ngendlela yami. Ikakhulukazi nje bengizocela ukuxolisa. Ngiyazi ukuthi kuzoba buhlungu kakhulu lokho engizokusho kuwena ukuthi njengoba ungaphilile nje ugula kungenxa yami. Hawu. Ngahambela ngaya kumuntu. Afika kumuntu ngamchazela isimo sami. Umuntu wasenginikeza umuthi. Umuthi ukuthi ngigulisa ngangafuni ukukubulala. Kodwa ngangifuna nje kube isithithibala nje sala sami. Hawu. Umuntu wanginikeza umuthi ngakufakela ngabekela eminyango wokuqala. Ukuze uzoqala ukugula wagula-ke. Wagula lokhu ugula nje lokhu ugula nje umkhwena umbatha lokho ekuyisesibhedlela kodokotela ungasindi. Hawu. Kodwa ngangazi kahle ukuthi mina imbangela yaleyo nto. Nanokuhamba kwakho ngey'nduku lokhu futhi mina bayimbangela yakho ukuthi ngangifuna ukuthi uhlale phansi. Ungawazi ngisho ukwenzani. Uhambe noma ngey'nduku, uhambe noma nge-wheelchair. Kodwa kwangakwenzeka kwe-wheelchair wahamba ngey'nduku. Kodwa khona lokho kumina kwangijabulisa ngoba khona kwangibona ukuthi khona okwenzakalayo. Hawu sisi. Hawu. Uhlala embhedeni nje ngiyakunesa nje ngenza yonke into nje. Umuntu odale yonke lento kwakuyimina. Angisho ukuthi ngizocela ungixolele kakhulu kwaba buhlungu ngempela into engayenza kuwena nami ngeke ngithanda omunye umuntu ayenze kumina kwasuka umona omumbi ukuthi ngize ngifake isandla ekutheni ngangakuthandi kona ukuthi ufe ngoba ngudadewethu ngikuthanda ngoba ngazi usesele sobabili ngoba mhlawumbe kube ngangifuna futhi wawuzofa kodwa ngokuthi ngangikuthanda kwavuka lowo mona loyo ngase ngithatha isinyathelo sokuthi ngcono bakukhahlaze nje uhlale phansi ube umuntu omuhle nje kuwena ngilo nginesa. Wazwangcola. Hawu. Ngizocela uxolo. Ngibiza baka Black Life nje ngoba ngithi ngizocela uxolo kubona kuwena. Mhlambe bangakwazi ukuthi bangikhulumele nawe ngoba ngisabile ukuthi ngikhulume ngedwa lento ngoba singaphezulu kwamandla ami iyangidla ngiphatha kabi
ukuthi khona uma ngithi ngiyayikhuluma nawe uzoyiqala ngiyithini. Ngase ngithi ngicela abaka-Black Flag bazongilekelela kule nkinga ekhona leyo mndeni. Angiphathekile kahle kwangempela. Sengibona nokuthi ngumntwana kaNkulunkulu sengathatha nokusho ukukholwa manje nokukholwa kwami ngibona ngathi ngidlala ngoNkulunkulu uma kusakhona into esenhlizweni yami engayikhiphile engayenza embi kuwena. Hawu, wayeyephi uNkulunkulu ngaleso sikhathi uyenza lento? Wayeyephi? Awusisi kanti ukhohlakele kanje? Ngaze ngicabange ke Hawu. leso sikhathi. Ngiyaxolisa kakhulu. Hawu. Ngiyaxolisa kakhulu. Manje mina ngenze njani-ke mase ungenze kanjena ngoba ngiyagula impela nje kumanje? Ngenze njani mina ngikuxolele? Ngiyacela. Hawu. Sicela incane. Lento awuyenza ucabangile noma nje wangacabanganga. Ngoba phela uyasho ukuthi sasesisele sodwa. Wena ubhizi uyaqhubeka. Walahlekelwa unembeza. Ngixolisa kakhulu waba unembeza ngempela walahleka napho. Kwaphela nanokuthi udadewethu. Hawu. Ngaba nomhobho lo wendoda. Hawu. Jesu. Hayi, kulungile. Ngixolele sisi. Kulungile ke kuthiwa bathethelele mase kunje kodwa angazi ngizothini kuwena. Udadewethu angathi owangaphandle udadewethu siyalamana nawe wenza into ejule kanje. Hayi, kulungile. Ngixolisa ngakho ngicela abaka-Black Life ukuthi abangisize. Ngoba ngitholi nje ukuphumula enhlizweni yami. Mangibuka nje kulesi simo kusona ngithola ukuphumula. Inhliziyo yami nje vele ibebuhlungu nje kakhulu. Uzizwa kanjani udadewenu esekutshela lokho? Ngizwa ngibhlungu emoyeni wami. Ngizwa ngibhlungu. Ngibhlungu ngoba ngiyazama ukuhambeki. Angikwazi ngisho ukwenzani endlini. Mina izinto bengizenzela, angisakwazi ngisho ukwenzani. Kanti ngilethe umuntu uzongisiza useyazini usenzeni kumina. Hayi, bangingcolile hayi. Ngikuzwile ekuqaleni uthi-ke na ngisho noma udinga ukuthi-ke wenzele ukudla kunakekela. And then uzizwa kanjani konke lokho? Masuza ukuthi kanti uyena okudale yonke lento. Angisazizwa ngi-right. Usho ukuthi wayengipretenda ethi ngofanini kuloya mbhede angene kuloya mbhede wami engilala kuwona. Sho ukuthi ubelokhu enzela lokho. Hayi ukuthi wayefuna engafe. Ngoba njengoba senginjena nje sengingafa noma inini. Asale yedwa-ke. Nabe sengiyifake ngishiye ikhaya lami. Uzokwazi kodwa ukuthola enhlizweni yakho ukuthi umxolele. Ngizozama ngibone ukuthi ngenze njani ngoba nami yake yangifikela inhliziyo embi nami ngibona ukuthi hayi kagula kangaka la endlini. Kwenze njani? Indaba ngagula kangaka. Nami mina ngibathandi ukuyohlola ngavele ngathi mina hayi kushuthi lo muntu engihlala naye uyenzani la endlini? Yini lento ayenza la endlini? Mina ngagulanga kusekhona lo muntu. So uke wamsola udadewenu? Hayi ngeke ngamsola. Ngaze ngagulanga kusekhona lo muntu bengaguli mina kukhona engekho. Kwenzakalani kahle? Mangithi wembatha awuhlalela phansi sikhulume. Kwenzakalani ngempilo yami? Uyambona lo sisi omlandela endlini? Usisi wami impela. Angizwa kahle, angizwe egazini angimuzwa. Athi hawu phela abantu bakinje bathe angimngene. Ngathi mina hawu phela kwakufanele kodwa manje senze izinto ezirong sengiyagula manje mina. Nawe usanginakile usunake yena. Wakwambuza ngakugula kwakho sisi? Sisi wami ngaxoxa nje kuyani ukuthi khona izinto engayitholi kahle emzimbeni yami ngiyagula angazi ukuthi nginani kodwa manje yena athi hayi uzoba right kanti uyangipretend ungenza isilimo uyazi yena uwenzeni kimi. Yo. So uhlelo lumayilana nenhlambuluko. Yeah. Wena ke mama ngala ikhona mhlawumbe into ofisa ukuyigonyuluka udadewenu? Ayikhona ngizoyisho nje kodwa ke manje lento seyishila singiphethe kabi. Nami ngabuka ngathi mina hawu sezozale S4 ingane. Sengiyabona manje ukuthi hayi lo ngimbuza umkhwena wami kanti senizala sana njalo nina kanti. Yes ngaki manje le yaseyimizi. Wathi ka4 ngathi mina hawu phela mina ngibona ngihlala ekamerweni. Ngathi ingane nje ngathi ayihambe yokufunela amaphilisi ngabhala phansi. Angikwazi ukuhamba phela mina ngathi ayihambe uyothenga lamaphilisi ufike ndo amaphilisi dokotela uthi anginike lamaphilisi.
wafika wamnika, ngamfonela udokotela ngathi useyanginika, ngase ngiyawathatha la maphilisi ngawabeka la endlini. Uthe mayesephekile ngawagaya, ngafaka la ezophaka yena khona. Ngathi ngalelo langa ngisuthi. Ngathi ngiyabonga ngisuthi. Hhayi waphaka-ke yena wadla. Umyeni wami-ke wayengekho. Wadla-ke yena. Kwaphela 3 days wathi uyalunywa esiswini, uyalunywa. Oh, ekhulelwe? Wayekhulelwe ngifaka wathi uyalunywa. Ngathi mina hamba phela eklinikhi mawulunywa. Mayihamba eklinikhi imthatha imoto ifike imshiye khona. Bese ngiyafonela ukuthi kuthiwa ingane iphuma isishonile. Ngithwala ikhanda. Ngithi hawe ma, yenzekile lento ebekade ngiyicabanga. Namhlanje ngithi angiyihlambuluke lento ukuthi ngikhathi ukhulelwe leyo ngane. Ngase ngitshela ukisho phela ukuthi umfana ngavele ngakufaka lawo maphilisi yaphuma ingane. Ngathi ngezwe kuthiwa iphumile ngathi Kanti sisi wena wenza leyo nto. angizwenze njani? Sengibona nje umuzi wami uyangiphela. Phela mina ngangasengelutho mina. Asenginto yombhede. Ingane yona ngazi ukuthi yena igugu kumina lebo umfana ngenayo. Nomkhweyana lo wayele vele efuna sithi sifuna umfana. Sisi wena futhi wabulala ingane yami. Ngangizwenze njani mina? Ngoba nami yami indoda engasanginaki lisinake wena. Mina ngeselutho mina. Uzizwa kanjani uthola lokho? Ngibhlungu. Ngizobuhlungu noma ngazi ukuthi iphutha lingakumina. Nami kukhona vele ukube engakwenza kuyena kodwa nami bese ngibhlungu kakhulu ukuthi kanti ingane leyahamba kanti kwekunesandla sakhe phakathi. Makaze nje ukuze kungifikele ngayitshela nje ukuthi mhlawumbe nje yoyizokonakele nje. Ngizwa ngibuhlungu. Buhlungu kakhulu kodwa-ke pheze kulokho obuhlungu engizwayo nami ngimzwisisa sami ubuhlungu. Ngakho nje ngibize mina ngithi ngicela ukuthi sihlambululelane. Lapho bese ekhulumile nje kuba vele nami nginamaphutha ami. Ngicela ukuthi sixolelane noma bekunjalo angixolele. Ngicela nje angixolele noma ekuyilesi simo nje nakubuhlungu kakhulu-ke kuyena ingane vele ingane-ke mhlawumbe kwakuseyingane ingakaqhamuki ukuqhamuka kuyena kubuhlungu kakhulu ngoba ukhona akakwazi ukuhamba kahle ngenxa yami. Ngicela nje ukuthi sikudlulise nje konke. Sixolelane. Wena ma angikuzwa uxolisa. Uyayisola ngalento ayenza ingane? Hayi ngiyayisola nami ngoba phela nami ngase ngenziswa ubuhlungu benhliziyo. Ngibona nje ukuthi hawu kuyanda la ekhaya. Mina nginalutho. Hayi ngase ngibona ukuthi hayi ngeke ngoba nale ndoda le ngiyithanda esingasekho eduze wami esihlala ingale ekamerweni. Ngiyaxolisa kodwa engakwenzayo. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongixolela ngoba kuyashiwo ukuthi asixolelane sibuyisane. Sisi-ke mina angivamisile ukuba namagquba atheni kodwa-ke uma ungiphathe kabi ngiyadeda eduze kwakho. Ngakho-ke uthi usibize lana and futhi bengeke ngize ngixolele kube awubabizanga laba bezokhuluma indaba enjengale. Ngoba manje ngiyesaba nami ukuthi izogcwala umhlaba mase kunje. Ayidlule ingane yakwethu. Ayidlule. Nami ngiyaxoxa. Ngizokwazi ukuthi nibe usisi futhi. Hayi sizokuba yibona usisi. Manje uMbatha nizomtshela ngalolu daba? Uyena phela ozomtshela mina ngeke ngize ngimtshela ngoba asekho eduze kwami. Sihlale ehlezi naye. So kodwa uzomtshela ngodaba lengane nawo uphinde umtshele ukuthi wamenzani udadweni? Hayi angazi kufanele ngithini ngelapho. Kona kunzima ukuthi angazi into enjengale. Kunzima kodwa futhi ekugcineni kufanele azi ngoba njengoba sihlangene kanjena kukhona nani baka TV uzohlamba ukuhamba abone ngelinye ilanga ukuthi kanti khona into esayenza nakhona lokho futhi sisamfihlela. Kusho ukuthi mawubuka kwami ngibona kubalekile ukuthi akwazi noma ke ngingazi ukuthi uzokuthatha kanjani. Noma mhlawumbe nami uzongixosha ke esimene engasenza mhlawumbe asho ukuthi awathatha umthakathi lo yimini. Wabulala unkosikazi wakhe. Ayikho into ebalekile njengomndeni. So before ngivale ngingajabula mhlawumbe ningasenezana amahaki just ukukhombisa ukuthi kena nizothelelana amanzi. Ngiyazi ukuthi ngengixolelane namhlanje noma manje kodwa at least lolu donga selibhodlokile.
So mhlawumbe ungasukume singaze simsukumise yena ngala umneze ihagi bakithi. Oh, Nkosi yami. Oh, Nkosi yami, oh, Nkosi yami. Oh, Jesu. Ngixole sisi. Thola inhliziyo yakho ithola indawo ukuthi ngixolele. Engakwenza nami ngakwenza ngusathane. Oh. Yeah. Niyayibona-ke babukele emakhaya. Okusalayo igazi la ndawonye liyakhuluma liyasho ukuthi siyadingana ngezivinjo izimo zomhlaba. Sijabulela ukuthi-ke nabo bawu-2 bayaxolelana, they work on i-relationship yabo, baqhubekele phambili batshele nobaba uMbatha ukuthi buka-ke isimo esasithi senza ukuthi kube kuhle ekhaya sekuyisona esihlukanisa thina njengosisi. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.